Ingane yami bazongokwethanda abantu mawukhuluma kanje. Ngena kwethu ngizwe kahle. Bengisebhasini ngisuka kwaMashu ngiye down. So kunobaba la ngimfice ebhasini ke siyakhuluma naye sine conversation nje ethe ukuba deep kancane. Sesiyakhuluma ke to a point kuze sifika kwezinye izinto sethena ngane yami bazongokwethanda kodwa abantu mangabe ukhuluma kanje. Sengiyathula mina ngiyayibuza ukuthi ubaba uchaza ukuthini and kungani esho lawo mazwi awashoyo. Because mina ngimchazela ukuthi mina ngikhulume ngendlela engibona ngayo impilo. So ngase ngicabanga lento ubaba ayishoyo ukuthi no man, ubaba uchaza ukuthi uma ngabe ukhuluma iqiniso kuyenzeka ukuthi iqiniso likhulumayo li right but uyithole sengathi wrong, hayi ngoba nakho wrong beli right, but inkinga ngenxa ye majority yabantu abangahambelani nalo abaseka amanga ukuze kuvuneke impilo zabo nelokhuzana nezinto abazenzayo. It's whereby okhuluma iqiniso mayengenamlekelela ayithole sengathi leli iqiniso alikhulumayo li wrong libe ri right, ngenxa ukuthi iqiniso alikhulumile lisuke lathinta abaningi base bengavumelani naye ngenxa ukuthi bafuna ukukhuluma amanga noma baphila amanga bona ukuze impilo zabo izohlezi ifavakele noma ivikelekile.